Hawu majita, nabhizi-ke manje namafonini. Kodwa besithembisene ukuthi sohlala ezamajita nje la ephakini. Eyi, ngazi benganibamba inkunzi-ke la. Hayi ngeke majita, hayi. Angiboni mina futhi ngiphila phandle kwefoni yami. Kwakuthi bangibamba inkunzi angiboni nje bangaphumelela. Awumeke. Chaza ukuthini manje wena uma uthi soze ubanjwe inkunzi? Yeka lo ukuthi ayithole yami ifoni. Unless mayiphethe isibhamu futhi nalapho nje sengingaqala kuxoxiswane kabanzi phela kumele aqale adubule kodwa-ke sesingaqale sibambane ngezandla sithi namasi. Uqonda ukuthi nje wena usaba ummese? Hayi ngeke mina, hayi angiwusabi unless uma ukuthi mhlampe-ke uyawukhipha ngidla phansi. We, hayi ngavele ngihleke-ke mina usathi uyabaleka nje indoda ivele ikunqake. Hey, wendoda ungabothwa wena usoze wabanjwa inkunzi. Ngoba indoda mayisila akubi mnandi. Futhi kwenzakala ungalindele-ke yazi. Kwesinye isikhathi ingqondo iyabaleka ubuye sebeqedile ngawo. Hayi we majita. Cha futhi yazi angeke ngikhulume iqiniso nami hayi. Nawe futhi nami ngiyayiphikisa le ndaba. Angiboni impela ukuthi kuyoba khona umuntu ongangibamba inkunzi. Hayi bafethu ngamane kuliwe. Hayi kuyoliwa kuqala futhi ngeke ngiyala. Awumtshele bafa ngamane kuliwe ngempela. Hayi ngamane kuliwe mina nguzulu endoda. Hey kumele kuqale kudonseke kanzima before nje umuntu ayithathe kanjalo ifoni. Umzana wakuthembile ndoda, uvumelane nombhedo nje futhi. Cha mfana sikutshela iqiniso. Akuwona umbhedo ndoda hayi. Yazi mfowethu, yazi impela inkunzi mfowethu. Ezinye zezinto engihlale ngizitshela zona empilweni yami ukuthi hayi angeke kube lula ukuthi zenzeke kimi. Hayi bo, kanti uyazikhethela nokubanjwa inkunzi kumbe? Hayi futhi ngiyazi awuzikhetheli ukubanjwa inkunzi kodwa hayi ngeke ngempela. Awunalo ishumi la sihambeni sobamba noma ikholana la. Alikhona ishumi madoda sihambeni. Ngiyakhuluma-ke bafa sihambeni sobamba ndikholo obungcono. Siyeke futhi indaba le ndaba sikhulume noma ingeyintombi amathekeni yabo. Oy bafo wavele waphatha enye la uma sikhuluma ngentombi. Ayi kwavele kwashuba endodeni. Nayi le kabe yakho le ngapha. Ayi ayi. Yini asibonwa nikubafo. Yebo siyazibona la kuyabheda ayinalutho into. Animeniwe madoda, kanti icala nikuzishimela nje. Hayi ofethu awuzwe kodwa lokuthini. Ayikho lento le. Hayi bo madoda, akulona icala phela ukuzishimela. uNkulunkulu vele nje wasidala singenanto. Hawu. Yo azomfana isidudu. Hayibo. Marofane nakanye hayibo kahleni. Nifothileni marofane. Ah, kudala wayefojela mkhulu. Eh hayibo emashayo tani. Asoba, azina next. Into yazibona nje. Ishunyiswa inkwa nje kuyibona. Sho kanje? Yeah. Awuda mfethu hayi. Imkhozi asiqhaqhile mfethu nakanye yona lesi mfethu sobhema ngayo. Hey. Manje bafethu niyasho vele siyabalanda labantu. Hey, kahle. Fasi itekisi bangene boy abasagcwalanga. Hawu, hansi. Se, tsabula dog. Asibalali. Ima, ima kwenzani? Ikahle kahle wena ntwana wazongijwayela kabi wena ubona siyasebenza la. Uthi ungikhuthelani mina ngiyishimane engenalutho. Nabo abantu abaphethe amafoni. Kuse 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 madoda nawo amafoni hey asambeni madoda. Check. Hayi la majita enzani lawa. Isavuka ke kusena kanje. Vele wena ngithi uthe baphethe imali yokuthenga isinkwa wena sokubona mkhozi. Hayi. Sokubamba iqhaza mfethu sosithola estradini. Hayi. Hayi mfethu usuhleka mfethu ayihleka lento enje. Hayi kodwa nakhehlala batshesa amafoni akuthini. Hawu wena ubusufuna ngenze njani? Banike lona lishumi esithe sothenga ngalo ikholi. Mfethu kodwa wena mfethu uyazizwa uthini. Mfethu uvikela ishumi. Kunamafoni ethu mfethu kuyimanje sisenamafoni ke thina. Ngenxa yakho ngenxa yeshumi sanje lamafoni. Hayi umuntu uhamba nezilimi. Alazi. Hayi so. Mfethu, silima ngempela lesi. Hayi ke, Sabanjwa inkunzi-ke namhlanje. Hayi kuyenzeka bafethu. Hayi kuyenzeka. Wena futhi sekuyenzeka manje. Hayi. Hayi ndoda. Asikho isikhathi saleyo nto njengamanje. Hayi futhi asihamba. Hayi. Hayi ayikho ke lento. Ayombheka. Obse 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 bafowethu. Siphethe umnotho uvuyo ukhehlake as you know umdeva wenu ke ayo no 34. Kuse bafethu asibonge ngokubuka. Cela ni like and share and subscribe. Ngakhohlwa nokukhomenta u alarm button lapho. Danko.